Ngiyandingelela abantwana abahle basezulwini. Amen. Lo phambi kobusobenu mfundisi uZondo emahlabathini. Amen. Hayi uZondo loya owahambayo. Amen. Ngoba kufanele bangichaze lokhu abantwana abahle basezulwini. uZondo lo waye uthi baba omncane lapha kimi. Amen. Ngakho ke wakubona akubonayo yena lokho ngamphikisa. Amen. Abantwana abahle bonyazi bezulu, unyazi luhle luyaphila. Amen. Hlobo ezinhle ngiyaphinda ngithi ngiyanithanda isandane wezwe. Amen. Safika kanye la size nobaba la, kodwa ngibonanga ukuthi ngempela kanti kunjena lapha isandane wezwe. Amen. Bantwana abahle basezulwini, uma ngithanda angikhuluma ngokwakwaZondo. Amen. Ngizokhuluma ngokwasezulwini kuphela engakutholayo ezulwini. Amen. Bantwana abahle, uma ngimila phambi kwenu angisho ukuthi ngimkhulu, nami ngiyalingana futhi ngiyafana nami futhi. Amen. Kicela kodwa abantwana basezulwini, ilizwi lenkosi ilibhekile Amen. Ibonga mshumali yenkosi ongiphe inkonzo. Amen. Niwathi uma nibona siphuma thatha siyohlebelelane noma siyoqhabana cha, esingekho ukuqhabana. Yaba umfundisi ye umele umshumayelo wami ukuthi engilungise lababona khona ukuthi ngigeje khona. Amen. Sifunile yokuyezulwini bantwana abahle basezulwini. Itheni bathi. Amen. Ngani ngubene emhlophe inhle. Amen. Kodwa akulungi ngubo, kunenhliziyo. Ingomhlophe ibe ingubo kodwa inhliziyo yona ingabihle. Amen. Siyayazi bantwana abahle basezulwini, uthe bafika la uqala ukuzala egoli abakuthuthukeni. Uthi umuntu omhlazezulwini uthi sengifikile egoli, uthi ngiphethe isepho esizosepa isepho, uthi ngiphethe isepho esinje, uthi kuleli banda leli lonyazi, uthi umnikazi wesonto ngiyanicela maNazaretha, uthi ngicela inhlonipho phakathi kwenu, uthi nikhumbuze inhlonipho yaphela baba omkhulu uBhombela. Amen. Uthi kuleli banda leli ikhulu kodwa ubaliyenza ubalifane nami ngabe ngilikhulu. Amen. Uthi oyosala la ekhaya ozolalela kanje, uthi uma ufika la ekhaya wabuza indlu yangasese kepha uthemo uzikhonjisiwe edlalena wasuyazi. Amen. Uthi uswela kuma usuyazi ubese wasukhohlwa yunyazi. Amen. Unyazi
Lapho lapho kulata bazasule. UJehova uyazi muhle kanje. Uma ukhala phambi kwakhe uyisoni akakulathi. Amen. Ifuna lapha futhi. Angazi lutho unyazi ukhuluma ngentethelelo. Intethelelo angazi noma mina nginayo mina. Angazi noma mina ngiyaxolela mina na. Angazi ngiyathethelela mina na. Sifundisane abantwana bathi basiyasibini. Ngokuthethelela. Ubaba wethu uthi noma amacala onke amalanga onke la kodwa ngiyathethelela kodwa mina. Wana zathi amahle basibuye lapha ngifuna sibe khona ngayeza kwethu. Thulwa sezulwini. Mshumalo yakoze khona amen baba. Ngikokele khona. Funani kwathi lokho. Luthi unyazi luyuthungu. Luthi ukoma mfrati nayinde. Ukoma phambi kwami. Luthi phambi kwami la akona oyedwa enziwa naye ezulwini. Amen. Uthi umntoda nomgcotshwa akakhohlwe izulu. Amen. Asifune indlela ukuthi nathi siye ezulwini. Awufundele awufundele uMathewu 7 verse 2. Ifuna ke ngokuqali ngetethelelo ukuthi uyathethelela yini wena noma ufuna ukuthethelela wena ungathetheleli kodwa wena. Ngokuba ukuzidlekela enizidleka ngakho niyakuzidlelwa. Umudlizo ondliza ngawo futhi nawe uzodlizelwa ngawo nawe futhi. Ngaleso silinganiso enilinganisa ngaso nani niyakulinganiselwa ngaso. Leyo ntamba leyo ongithiwa ngayo isakulindele nawe futhi. Lawo manzi lawo wabizela mina hawakho abila nawe futhi. Funda baba. Ubhekelani isibi esisesweni lomfowenu. Ulubhekelani ucezu olusesweni lami. Hawu. Uyikhohliwe ukuthi nawe olwakho nawe awulususile na. Ungabona ugongolo olusesweni lakho na. Angilubone la okuyilapha ke. Malathi amahle sifuna ezulwini. Lonyazi amen. Uzoya kanjani? Hawu, malathi amahle. Bangaka abantu ongabakhulumisiyo. Bangaka abantu babeka ihlamba ilanga nelanga na. Lelo hlamba lekubeka abantu zogeza ngani kuwe wena na. Muzenzisi, umuntu kuzenzisa qonda ngo ebanganini likaShembe. Sithethelele bafowethu ukuthi sithethelelane ngayeza kwethu. Sithethelelane bafowethu sifuna ukuyezulwini nathi. Uyalapha. Uwazikhumbuza kanje mnadayeta omuhle. Uma uvuka ekseni ngesabatha lonyazi. Kodwa ugcoba uba muhle. Uthathe mnadayeta wakho ubothi ubeka lapha. Ubothi ubheka ukuthi mnadayeta lona uyafana yini nawe na. Ubheka uthatha ulinganise. Ubone bheka imisebenzi yakho oyenzayo ukuthi engube kaShembe ikufanele yini na. Futhi tabelelo 85. Engubo ikufanele yini na. Right. Yisabatha namhlanje. But bonke nenimesabayo uJehova umuhle. Kodwa labantu basezulwini asiyifundise ukwenza kanjani. Uthi ngenilanga umkhonto phakathi kwabezizwe uyaphuma kwelakithizwe elindatonga uyakhona lapha ekuphakame. Ubafundisi bami
ngiyahamba isikhathi sesifikile kimi ngoba uNkulunkulu wami kazemlise kuye. Uma ifike ephakameni ubatwana bami kundihlabelo Jehova wawumusa kulo izwe lakho. Nkosi yami. Jehova ngoba ngonyasi. Jehova wawumusa phela lo mhlaba lona usaphatheka. NamaNazaretha asaphatheka. Ngiyacela bafowethu. Nangumshumayeli emva kwami. Nangumprofeti phambi kwami. Laba abantu laba nibahloniphe. Lapha 14 umathi umkhokheli hayi uNkulunkulu hayi cela imali engaka edwelizayo anisayi ngoba kufunakaleni imali uswele imali lemkhokheli engayifuneli yena ikufunakala ezulwini ngaba uba wami intathuthi mathi umshumayeli edwelizayo kunemali efunakalayo ingaka abantu alisuthi lelo vakalelo eyoba khona awuloba ebalekeleni lemali no bafowethu lutunyazi bakhona abantu abalithandayo lona njengoba nina anithandi ubizile ushembe nitshela ngale nithi unyaka thina uNkulunkulu nifike ngale kwanganeni nitunyazi uNkulunkulu uthanda ungathandi uNkulunkulu unyazi amen. Funda baba, hlabelela. Ususile icala nabantu bakho. Usibelele ubona konke kwabo. Ususile icala uthi uba ushembe. Ususile ushembe amacala namahlazo ethu sasizeni nawo lapha. Sivela indawo ngendawo bafuthu. Sivela endaweni ezihlukene. Okwakutheleka namangwazi okwabakwazi nabehlobo sami kodwa ufuna yithi sime endleleni eyodwa yonyazi ubeka baba ususile yonke intukuthelo yakho ubuyile kukho ukuvutha kolaka lwakho kodwa labantu basezulwini ngiyathanda ukuba nami kunefuna nako liza ukuthi basiyangena singene kwiliphakade ngaleza abantu ngiyithande ihloniphe nje namhlanje uma uphuma ngithemba ngomNazaretha ngathi uma ubheke wakufanele yini na wadubheka yini ukuthi okwenze kubani akufani nale ngubo yakho uyigqokuleyo amen. Sibeka lapha futhi kuna manje umntwana eTabada bese yakhona manje kaze kwaseTabada waqala khona uthi uBhombela uma ephuma ekhanda uMnazaretha waseTabazwe ucokele kaThembele usuka kwaMzazela eyintabeni yakwaNongoma koceza amen. Uthi uNdabezitha kufika abantu kuye bathi Ndabezitha seliyahamba izwe lakho liyathathwa kwaMzazela. Hawu ngani kukhona umuntu olapho ngumzazela lapho inyanga enkulu lapho hamba bese bethi Nkosi yamakhosi lo muntu lo siyamazi asimhlathele sombulala ushembe uNkulunkulu amen. Uma bathi bephume beyombulala inkosi yakwaZulu olithumela ingcezu zakhe ijimani niyothi uMzazela akasuke lapha akabaleke nempela wasuka uMzazela nempela wayaphi eHarrismith lonyazi iBethlehem lonyazi uma ifika lapho futhi lapho ke uBhombela elapho evele emazulwini ungathi ushembe uyamazi uyoqamba nganga kuba kaShembe ukude
okhokho bethu abanye noNkulunkulu abantu befike kuwashembe uthi ubombela ngiyahamba mama uyaphi mntana mina sinyalapho engangithunywe khona uNkulunkulu amen uma iphuma lapho engamula ekha lapho uya entabeni yomhlangano kepha kodwa uNkulunkulu bakhe uphethe ijayi lakhe leshimbu lakhe aphethe ngalo ugume lwakhe amen kuluxoxe tunazeta kuze sikuthole sakuthola kanjani naze sakuthola entabazo ubese ubhombele ehlala lapho unenkolo lapho ayenazo lezo nkolo ayenazo ushembe sagcina ingasamthandi ushembe nongamthandi uzomthandi nawe ubese bethi laba basemisile anabo lapho bethi awushembe wezinto eziningi wena thina singazaziyo thina uNkulunkulu yeshembe ngikukhumbuzile ukuthi hamba lapho engikuthume khona uyalwazelo ukusizi usizelwe iziyo mayane encane sele ulyana uma iphuma ushembe eBethlehem lonyazi uphuma lapho enqamula ehambe kuze kuvela abantu kodwa uNkulunkulu la ekhaya siyaguliya lapha ekhaya ngeke usize na ngikhuluma ngothunyweyo ukuthi ezosikhipha eGibhithe wahamba wangena kulo mzi lowo wathandaza khona lo muntu lowo nempela wasinda amen wahamba umuntu wasezulwini uma ephela komunye umuzi lapho kunomshado lapho intombazane iyogana lapho iyagula manje iyafa amen chazela ngoshembe kodwa hayi lo wakho lesampuye emazulwini kulo muzi lolofike emesangweni emesangweni uthi bantu bezokana usabukuyokana vukuyokana ebontombazane ithinteka ngapha wathi ngivuka umi ngaphandle njalo khaphula umoya wakhe wasezulwini amen intombazane yathi uthini okhulumayo na bathi ngivuka uyogana usabuyogana yini na ithinteka intombazane kuna Nkosi yami ephinde intombazane bethi ithe vuka nempela yavuka waphuma umsindo yawugana leyo nkosazana amen batwana bahle makhosana amahle yanibona nibahle ngaza kwethu
ilinguma mhlawumbe elinye ilanga uma ibuye ephakameni ihamba lodriver wayo udlangisa uyayimisa imoto uthi mntanami dlangisa awuyimisi imoto ubheka ngapha nangapha ulidlangisa mntanami uma ubona indlu ezintsha isha ungenze njani uthi nguye mina dlangisa mntanami ngaphuma ngiyongena endlini laphana yezitsha ngishe ngoba ngeke ngibone izulu elinye ekona bangcwela uyabheka kumakhosazana uthi mntanami dlangisa uthi bona kuthiwe yini lena kuthiwe ngazi baba uthi laba sibona abantu laba kuthiwa amakhosazana ngaphambi komsana uthi laba zingilozi zasezulwini lezi amen makhosana ngeke ningithande lapho ngiyakho yazi ukuthi akungena kahle kini inkosi inibusise uthi laba bantu laba zikho ngamakhosazana asezulwini lana uthi inkosazana ungalikithi udlale ngayo uthi medale ngenkosazana uthi izulu leli lonyazi ngeke ulibone ulibone ngeke bakhosana yantana kanzami amen ngeke ngibuyele emahlabathini ngezi ngizobona isandanezwe sandanezwe senza ngena lapha ekuthuthukeni sathi thina umhlangano ongena isibilini amen watu labati ngilaba mlaba makhosana singenza abantu lesa zifuna ukuthatha nazo uma uthatha inkosazana wayithatha wayoyicela navumelana nayo yaphasa kusasa awusayifuni yicala labazali bakho ngeke lithethe liphelelelo amen ngangikhokheli phambi kwakho kunengane ngale kwakho umkhokheli kunengane ngale emva kwamkhokheli umkhokheli uyayithuma zenza konke kodwa inkinga kunamanje kuzonikelwa la ngicela amakhosazana entethelele uma nje unikela la ngicela ungasho ukuthi ngicela umendo kana ngicela shembe ungisize lokhu engikhala naye engibheke ngithande engicabangele ukungithatha nami iminyaka ize iyi-14 10 years uhleli nengane yomuntu Nkosi amakhosi uNkulunkulu wami uyise indodana engcwele umlilo kuwashembe sikhumbule baba siphamanda baba thatha ingane zabantu baba uNkulunkulu baba abathanda nabo sijekomle baba ngamandla Nkosi amakhosi amen ngicela kanje makhosazana ntethelele ngicela kanje la kimi lobetela naye umuntu uetha ngaye nawe meze nawe abe indoda ephelele kuwe inkosana khokheli manje ufuna ukuthi ethi intombazane hawu uzane nithi kanti na uyozanini awulithi kwamanje yokuthela isikhethe esihle kasibezithle kuyakithe matho no nkosana suka lapha lengane womunye idele konke kwayo yakubheka yakuthanda ngakho nawe-ke iphuthando oluyile bengimazi ukuba kancane sebakhone ngapha nikhipha imali ngapha imali kulaba intombi ezathe sengizobetha Nkosi yami okugcina nakho kodwa ngangwena ngicela ngane zami
nangu umkhokheli phambi kobuso wami. Ngoba nawe nje umkhokheli uyazi ukuthi ubaba ekhaya uyagezwa inyama. Yonke phambi kobuso wami emva komkhokheli eyikhethiweyo zaphelisiwe. Akhumbula yedwa phakathi yonke indoda ethi baba kabani baba kaSifiso. Yebo. Usangapha baba ngoba baba Sifiso ubuye emsebenzini wakhe ukhathele yazi ukhathele usapha. Kwanyana bindishini. Ubase uyidumeli yawo. Uyinikinikisa nje lokho zingatshelezi. Namabe ngemkeke imkeke lo ishaya imkeke lena. Uze uthola umeno. Yantisha. Uma ubona ukuthi baba kaSifiso namhla yena uthukuthele. Hayi keka kakhulu wena. Hayi baba kamfana. Ngadidiye baba. Nathi nesimba baba. Ungathi uthi ekusebamba la. Akushiwe ndodeni lokho. Yebo nathi itafula. Kodwa goba. Komthi uyaguqa. Ubeke baba kabani. Noma kunesimo sekonzondo yena hayi zivezi isini ngoba ngezami ngiyakuthanda nazo. Uneselodwa. Akukho kodwa ngapha ngiyokukhabhala kona ngapho ngiyakuthanda umama sofatlahlana nawe. Shumayele Nkosi lutunyazi ibamnengi imisebenzi ethempelini. Bengathi abantu kumfundisa uzondo umshumayeli ngakhipha lethi inkonzo. Kuba nememezelo nakho konke uthi baba unyazi uma usukhipha inkonzo lethi. Uthi ngikhipha isibusiso mina. Uthi usakho soyaphi wena. Uthi shumayela khipha inkonzo kahle enise kahle ngakathi ukuthi manje inkosi inibusise usho njalo baba shumayela Nkosi usakhula lapha engone khona ingxoleni amen. Sizovana inkonzo yamanje ngo-7:04 kabe izobhala ngaso lapha isandla nezwe edolompatini uzibhuqa kwibandla. Abelelweni zalapha ekhaya sikushunyayezwayo Cindy.
Asibonge.